njengoba dojana angizange ngadoja ukuzala angidojanga ukuphila angeke ngikwazi ukudoja ukufa ngeke futhi ngikwazi ukudoja ukuthi ngibe ngazalwa ngiyingane ngokukhula kwakhula centela ukuba uzihloniphe uhloniphe abazali bakho nabazali ungaphapheli mntana ungamakheli kwabo ukuqhela kuyaphela kulababanzi nokuzisho wena nomtephela ayekho oyofanga biyidlo lokho kuyindalo ngokanda izinto ngisho kodwa ungadoja awudojanga ukuzala awudojanga ukuphila awudojanga ukufa angeke udoje umadlozi kwela ngaphansi kuyena ukuthi ukhula kuyo lucede manje ulungiselele ikusasa lakho kwelangaphansi uceda ngokwenza okuhle sihloniphe mhlawumbe abazali bakho namadlozi akho uguqe namahle komndeni inhlonipho nesizotha lokho kukuceda ungaphapheli umntana ungaqhambela akekho umazila wakho kulina usenkosi phezu kwabayisalayo kulina kwelababanzi meditation Ngiyanibingelela wayidala samdala nama-podcast la amathathu ngizowafaka eyodwa yokuqala nje ilenithi eka-Enoch explained the 10 heavens. What he saw will terrify you. Bese eleni eka-Elijah the prophet who was taken to heaven in a ferry. Bese esithathu kuzoba yilenithi Muhammad's night journey. Lwavu lo amathathu laba abantu abakhuluma ngamaZulu njengoba nizwe Enoch ebala awu-10 uMuhammad ebala awu-7 uyawuthola namaKristu bebala amaZulu awu-3 usunga-eda-ke ungabala-ke nawe ubona ukuthi mangakhi amaZulu 10 ku-Enoch 7 uMuhammad 3 umaKristu mhlawumbe 1 kwabanye uyibalele nje laba more than 20 amaZulu ngokusho kwey'ncwadi zamakholwa. Lokhu angifuni ukuthi lo ngiqhubeke ngithini ngakho zinganekwane nje ezimilisa iy'mpondo emini futhi lezi zinto lezi zikhombisa ukungamesaba umntana ngoba kukumphaphela nokumqambela amanga. Incwadi ka-Enoch ithathwe ngathithi iyona impela eyayilungile kakhulu. Ngake ngayifunda noma sengikhipha lokhu ukuthi ngayifunda yonke. Ayi cha, ihlazo ezwele ezekalo mfana lo uTobias the Junior iyihlazo uyithola zihamba ndawonye neka-Enoch neka-Tobias the Junior amahlazo nje la uma ungabheka i-basic la uMoses ekuthiwa wathola khona incwadi ka-Enoch emva about 2500 years u-Enoch esafa wayithola e-Ethiopia isibhalwe ngazi ulimi lakhona isiGets into enjalo nje
uyabona ukuthi yonke lento le fabrication, ngoba zonke le ncwadi azikuvezi ukuthi wayeUnkulunkulu wamashasu, nangale kwamashasu abakuveli ukuthi kwakungunkulunkulu abathathu. Angazi ngempela abantu ababa, nami ngiyazama kube kumuntu kodwa ukuyikhethela, kungabe ngathithi ngifuna ukukhonvinsa abantu, ngilwa nama-religions, ngilwa namanga esifundisa wona. Kuqedwe kwethu okwakunobungoma obuphilayo, ngisho ilembe lathi malihlunga izangoma kwatholakala kunesangoma esabhola nje iqiniso. Zazikhona, ngiyababona-ke laba abathanda ukuthi kuthiwa bayizangoma, well, kanti amadlozi abo afa engamakholwa. Kuba na big problem lapho. Abekusaba yilezi zangoma ezayishaya imihlahla, ezayiphuma nemfundamo emhlophe emanzini. Kuyantengantenga nje, ngoba ngike ngahlala nezangoma ey'njalo, njengomzaca owaphuma nenhlwathi emanzini, oJimbilizana. Baningi yabazi abangoma ngabangoma ngo. Angisho-ke ukuthi ngilwa nabafowethu ngoba akusibona abafowethu nodadewethu abenza ukuthi idlozi libe nje. Ukufika kwabezenkolo ngoba bebona ukuthi izangoma zazizobhula ukuthi laba bezenkolo banamanga. Angazi-ke ngoba kuyavela ukuthi nabo unkulunkulu wabo wabhulwa isangomakazi. Mhlawumbe ngake ngilivule ngoba abanye bazothanda ukwazi ukuthi ikuphi lapho uJehova ebhulwa isangomakazi. Ake ngithi kufuna le ncwadi. Okay, bantwana baba, ngiphethe-ke manje. Ungathatha iBhayibheli lakho nawe uvule uSamuel 1 chapter 28, uzifundele nje kusukela kuverse 11 kuya kuverse 20. Uzoyibonela nawe ukuthi ngempela laba bathi idlozi yini into engekho, ingananka amadlozi ayebhula uJehova. Ngalokho-ke akekho ongabhula umdali. Akukho lokuthi uJehova ungumdali anginideleli, ngicasulwa amanga. Ngithe ngoba nakho ngithe-ke ngiyithinte le ncwadi, ngicela ukuthi futhi niphinde nivule kuSamuel 1 chapter 16, uzifundele uverse 14 noverse 15. Umoya omubi kaJehova, umoya omubi ovela kuJehova. Angazi uma bekhuluma ngomoya ababi noma soke besho bona laba abababiza ngokuthi amademoni, ngoba noJehova unomoya omubi. Kanti khona kwenye indawo ngisezulu ngiyifuna manje ukuthi uJehova unezahlulelo ezimbi ayinika abantu abangeke baze baphile ngazo, waze wayisola uJehova. Yabona lento le inganekwane. Kungcono ngoba nginitshela isahluko namavesi ukuthi nize nibone ukuthi angakhi nje inganekwane. Ngalifunda, kodwa-ke akube kumuntu ukuzikhethela ukuthi yena ubona lingcwele futhi kangakanani kuye. Uma uzivulela lapha ubuke kuGenesis chapter 4, ufunde uverse 26. Babala la ukuthi abantu baqala ukukhuleka egameni kaJehova ngesikhathi sika-Enoshi. Uma ungabhekisisa, abakuvezi ukuthi uJehova wayeUnkulunkulu wamashasu, kodwa konke nje kufeyva bona ngoba baqala ukukhonza uJehova ngenkathi ka-Enoshi. Hhayi, ngiyalivala manje. Kukumuntu kuyikhethela. Akufihlekani ukuthi uJehova uNkulunkulu wamashasu. Ngike nganifakela lapho ukuthi nikubone. Alikho iqiniso lapho. Bafica amashasu ekhonza uJehova. Indaba-ke amaZulu, hhayi bantabababa, nani seningabeka ngendlela enibeka ngayo ukuthi niyoya kuliphi izulu kulamazulu amaningi kangaka. Kodwa kuyamangaza ngoba u-Abrahama azange aye ku-Abrahama kuthiwa wayeseHadesi noLazarus nesicebi. Futhi uma uvula uGenesis 15 chapter 15, uthola ukuthi uJehova wathi ku-Abrahama uyombelwa koyise esemdala. But abavezi kangako uma kukhulunywa ngoyise. Ake sithathe phela uThera, ukuthi uThera yena wayezalwa
ngobani futhi ekuyiphi inkonzo. Ngoba uma ufunda Accurate Gospel of the Christ uyathola ukuthi uTerah wayeku-Abrahamic religion lapho kwakune-polyandry. Phela bazoveza ukuthi hhayi, u-Abraham wayengcolile ekhonza abanye onkulunkulu. Not u-Abraham, sorry, uTerah wayekhonza abanye onkulunkulu, ubaba ka-Abraham. Brahamic religion yamaNdiya lapho kune-polyandry. I-polyandry, umuntu wesimame wayegana noma amadoda awu-5 athathe isithembu. So bayibeka ngenye indlela like wayekhonza iy'thixo. Anyway, nanizirisersheleni ngoba ngiyayibeka ihloko ukuthi bheka lokhu, ubheke lokhu kwesidala sikaMdali. Nakhona manje nginikhombisa ngalamazulu ukuthi-ke wena uyoya liphi izulu, liphi ngempela, iliphi okuyilona lona leli abantu abawufike balinde usuku lamacilongo kulo, noma leli Arab Islam elinemfula engashi yewayini elingadakana nobisi olingashi, iparadise leyo, iyiphi kulamazulu awu-10? Hey, zikhona ley'ndaba zama-Abrahamic religion. Angazi-ke nani bantwana baba nibonile ukuthi abantu uma beyezulwini bahamba ngani? Nibuke lapha nizobona ukuthi kwakusetshenziswani ukuthi abantu bahambe baye ezulwini. Babuye njengoMahomet, kuyabalwa ukuthi wahamba kanjani, wabuya kanjani. But u-Enoke akubalwa ukuthi wabuya kanjani. Well, siyabona-ke u-Elijah azange abuye. Kodwa-ke uma usufunda lapha kuMateyu chapter 17 verse 3, u-Elijah noMosi bebonakala benoJesu. Akusachaza ukuthi wabuya kanjani njengomuntu owahamba ngenqola yamakarishi omlilo. Kunezinto ey'ningi nje hambe zifiphalala nje uma uthi yayilandela. No man, lo muntu ohamba ngekarishi lamahhashi omlilo usebuya kanjani njengedlozi, ngoba phela lento eyenzeka noJesu azathi bangatsheli muntu ngalolu daba. Umuntu uyavula futhi athi ngiyivuleke leyo chapter ngoba phela lapha uJesu echaza ukuthi cha, bangayivezi le secret until aze yena afe khani bekhuluma ngayo. Uma ungayifunda nje from verse 1 to verse 9 maybe uzoyithola kangcono. Zifundele. Awuthi ngibheke la efakaza ukuthi yena uno-Eli. Ngingakafiki nje kuleyo, ngithe uma ngiphenqaphenqa lapha ngase ngihlangana nenye la nayo eba lihlaza nje kimi. Awuvule u-Amos chapter 3 ufunde uverse 2 la uzobona ukuthi uJehova kuzidala zikaMdali wazi u-Israyeli kuphela, okukhombisa ukuthi asangadaleli lutho ngoba wazi u-Israyeli kuphela. Nginazile nina kuphela emndenini yonke yomhlaba. Ngabe uMdali loyo? Hayi khona, ngiyaphika. Awucheke futhi lapha uZakhariya. Zakhariya chapter 9 verse 14. Uyifundele nje le ncwadi nawe ungalokhu utolikelwa into ongakwazi uyifunda, akekho ongazi ukufunda isiZulu. Uzothola lapha kuverse 14 uZakhariya chapter 9 ethi, Inkosi uJehova iyakubetha icilongo. uJehova ashaye icilongo. Elikhandelwe ubani icilongo? Hey, yazi zikhona lezi zinto. So uJehova lapha bamthatha njengomuntu ukuthi uzofutha icilongo. Ikhona le ncwadi. Ngicela nesaba uMdali ningadukiswa ile ncwadi, ingakho ngayithatha ngayishisa. Niyazi mase kuphela uMalaki uyifundele nawe kuyi-chapter yokugcina kaMalaki, uzothola lapho uJehova ethi uzothumela u-Eliya lungakafiki usuku olukhulu. Nako ku-Eliya esebonakala enoJesu
kuMatthew chapter 17 verse 3. Uyayifakazela-ke lapho uJesu ukuthi unedlozi lika-Eliya. Angikhohliwe, ngithe ngizobuya kulokho ngithatha ngafunda okunye sengikuko-ke manje. Ake uvule uMateyu chapter 11 uyifundele umgqanyana nje omfishane. Uvesi 14 uthi, uma nivuma ukwamukela lo ungu-Eliya obeza kufika, onezindlebe u-15 loyo, makezwe. Angazi onezindlebe makezwe ukuthi uJesu ungu-Eliya, meaning unedlozi lika-Eliya. Angazi-ke bantu ababa kukini kuyikhethela. Ngasho nilanga ngicubungula lento inamanga amaningi kabi le ncwadi le, amaningi. Abukho ungcwele la, ingcolile. Yadukisa abazali bethu bafile emanyaleni befuna ukukhonza umdali, baphoqwa nje ukuthi bakhonzele amahlazo lana. Lokho kuyiqiniso, ngiyazi ukuthi kuzoba buhlungu kwabanye, kodwa nje kuyiqiniso into eyenzeka kubazali bethu ibuhlungu ngoba babeyimisela ukwesaba umdali, bavele bathatha baxhambuliselwa odakeni nje kuthiwa zinkolo. Okunye bengifuna ukuthi umuntu nomuntu naye ay'hlaziyele. Siyezwa abanyukela ezulwini ngezindlela abanyukela ngazo, bafika kulawo mazulu aphezulu abagcina befike kuwo. But laba sebengonkulunkulu lapha, bona banyukelanga ezulwini. Kusho ukuthi behle ezulwini beze emhlabeni. Ukuza kwabo emhlabeni bavundle iy'swini zawo omama wabo. Yonke lento le inenkohlakalo phakathi. Uthi khona uNkulunkulu ngehla ezulwini angene esiswini sikanina, athi mayesesiswini sikanina bese yazalwa, ancele, anabukeliswe, bese ba uNkulunkulu. Abavuma lokho bangakuvuma, kodwa mina ngikuvuma. Angivumi nje nale ndaba ukuthi uMariya wakhuliswa umoya ongcwele. Akukho nje enguvumayo ukuthi kukhona uNkulunkulu ozelwe wadaleka esiswini sikanina njengoba sonke sidaleka ey'swini zomama bethu. uNkulunkulu amahlazo lana, amachilo, akukho ukwesaba umdala. Nakancane nje yiqapho nje elibi, elingcolile. Ngoba uyababona futhi laba bantu baleli qapho leli basho ukuthi bakhethiwe, bangonkulunkulu nani nani. Phatha nalolu kholo labo aliphelele lokwesaba umdala, aluphelele futhi alukho. Ngoba ngaphansi kwenkaba, below the belt, alukho ukholo kubo. Sibonile ophasta abaningi, ofada, amazayoni, kumaNazaretha, below the belt alisekho ukholo labo, alukho nakancane. Not only amadoda kuphela, nabesimame below the belt alukho ukholo labo. Kusho ukuthi ukholo labo lo above the belt. That's all. Ngale ngenzansi kwenkaba alukho. Amanyala njalo kuyenzeka kusukela ku-BC kuzo zonke iy'nkolo. Nizothini-ke ngalokho? Nizothi ngikhuluma kabi? Hhayi-ke, ningaya nasemakhothi nicela amafayili banifundele akhombisa amakholwa ukuthi cha, ukholo labo alukho below the belt. Uma ungafunda i-Accurate Gospel of the Christ, uthola ukuthi yena wathestwa kaningi kangakanani ngey'ntombi ezinhle, azange azaweli kuzo. Ethestwa-ke manje ukuthi uwikhi kangakanani. Ngazi-ke ngoba lapha nabonkulunkulu abanakholwa, laba bonkulunkulu esinabo la ezweni abazalwa onina noyise, abanakholwa below the belt. Baze benze into ekhohlakele nengcolile, bamithisa iy'ngane zabantu bese bezenzisa i-abortion. Manje-ke angazi ngoba laba abanye abazali abaqapheli lapho, ngoba ngabe nje kuthi ingazwakali into enjalo noma uyaphika noma akaphiki,
bamthathe bona bamse ku-district sergeant umntwana ayo-check-wa ukuthi azange akhishiswe yini isisu na. Kodwa-ke ngokuthi bayahlonipha-ke phela abazali bethathe bese beyathula. Into engabe bayikhulekela futhi banxusa wayo ngempela ngokuqiniso, ngingabeka nje ey'ntathu. One, abake bakhulekela ukuthi ukholo labo lube khona even below the belt, ngaphansi kwenkaba alube khona ukholo labo, lungabi ngenhla nje kumzimba kuphela. Two, bakhulekela ukuthi bangabi abathandi bempande yesono imali. Three, senyama, bakhulekela ukuthi bangabi abantu abanomona, ngoba yonke lento bayenziswa nje ukuthi banomona. Omunye ubona omunye ukuthi usezothatha abaye emakhothi, sebeyabophana, sebeyabulalana ngomona nje wey'khundla. Yabona uma ngingasusa lezi zinto, ukholo labo alube khona even below the belt. Ukholo labo angabi ngolwemali, ukholo labo alingabi namona. Ngoba phela kade ngintshela ukuthi abanini namaqiniso neqiniso, iqiniso ngathi limantima kakhulu kubo. Anyway, kulungile. Ngiyangibala ukubona amakholwa esebangamafa wabazali babo. Ubona ukuthi akusomakholwa lokhu, amakholwa walutho lokhu. Phela nje bafuna amafa wamadimoni. Hhayi, ngempela ayikho le nto le. Noma umuntu azangene ekuthwaleni nje, wenziwa umona wemali khona azoshaya inambe ngemoto ey'phezulu akhiphe iy'tezi. Malingakakhiphi leyo into emakhandaweni, kuba nzima kakhulu ukwesaba umntana. Hhayi, kuba nzima kakhulu. Kubulawana nje umona, kuthwalwa nje umona. Ngize mvume uBuddha uSiddhartha Gautama lapho ethi your house is burning on fire. Ubeka 3 elements. Add your house is burning on fire with greed, hatred, and ignorance. Ngiyabonga oy'dala zamdala. Nami singayishiya ukuthi nani nihlaziye, nivule lawa mavesi, nibuke ukuthi ngempela kukhona yini into enjengalena abanichazela ngayo amazulu amaningi. Engikwazi nengikuquke kubo, mwazala ubabakho nomamakho uyofa, futhi ngeke uze udoje ukuba lidlozi kwelaba phansi. Wafana uqala udoje ukuthi ungazalwa, udoje futhi ukuthi ungafi, udoje futhi ukuthi sengathi usungaphumelela mhlawumbe ukudoje ukuthi ungabi lidlozi. Maybe njengoMelisedika laba bakhuluma ngayo, owabonakala nje sekhona ezweni, ongenayise, ongenanini, ongenazizalo. Uyabona-ke loyo mhlawumbe uyokudoja ukufa, adoje futhi ukuthi abe lidlozi. Ngokwendalo kukaMdali, nangu wathathwa inqola yomlilo, ubonakala eseyidlozi kuJesu, u-Eliya. Anyway, kulungile-ke bantwana baba, ngiyabonga nani zihlaziyelini. Akukho okwendlula lokho. Ngiyema la. Bantwana baba, ngizovala ngale culo nami ngavakashelwa abantu abafile ebuqilini ababekhuluma nami ulimi ngingalazi. Kuthe kuba ngithole nje ukubathi South Carolina, ngayilandela nami ngagooglisha, ngayithola leyo nto ukuthi ngempela kwakunobuhlungu babo laba eJamestown. Anyway, ngase ngetha leli culo-ke ngokuthi i-South Carolina. Babe ngivakashele-ke nje lezo y'dala zikaMdali. Akukho okukhulu nokuningi engakusho. Wathatha 3 days, emva kwaloko base beyabonga, bahamba ngathi cha, kulungile bantwana baba, sonke sizidala zikaMdali. Sikuzwakele ezweni lomoya.